Entabeni nokuphela kwayo. UJesu ke lokho wayeshumayela intshumayelo yasentabeni nokuphela kwayo. Isihloko sisitshela lokho bazalwane. Amen. Lana ke uverse 12 ke bazalwane ngizocela nje ukuyihambela mina ngaleli lami ngoba lamaBhayibheli awafani bazalwane siwafundayo. Cela uhamba ngaleli lami ukuze umsebenzi noma kuzoba kufishane. Lana uverse 12 ke bazalwane uthi ke ngakho ke Konke nokungakanani enifuna ukuba abantu bakwenze kini, kwenzeni nani kanjalo kubo. Ngakho-ke konke nokungakanani, kusho ukuthi noma ngabe kungakanani okufisayo ukuba abantu bakwenze kuwe, kwenze wena kuqala kubona. Amen. Haleluya. Jesu batshela lamazwi abafundi bakhe noma ubatshela lamazwi lesicuku esasi naye lapha entabeni eshumayela efundisa. Uthi Jesu konke konke enifisa ukuba abantu bakwenze kini kwenzeni nina kuqala njengabafundi bami kubona. Amen. Jesu wanikeza into elula. Kodwa inzima uma uyibuka ngamanye amehlo. Kodwa wanikeza into elula ezokwenza ukuthi bahlale kahle noma bahlalisane kahle emhlabeni. Uyabona ube emhlabeni thina abantu sibambe lamazwi lawa Jesu awasho ukuthi ngakho-ke konke nifisa abantu bakwenze kini Kwenzeni kuqala ubone ngabe sihlala ngokuthula emhlabeni, ngabe sihlala ngokuzwana emhlabeni, ngoba ngaba ngekho umuntu ogebenga omunye umuntu ngoba lo akathandi ukugebenga, ngaba ngekho umuntu obulala omunye umuntu ngoba lo akathandi ukubulala. Uma nje thina kube abantu sibambe nelizwi likaJesu, lelizwi yizwi elenza ukuthi thina abantu ngabe sihlala kamnandi. Lento yomona ekhona emhlabeni ngabe awukho umona. Ngoba nawe uthanda wenziwe kuwe. Ngabe ukwazi ukwenza abanye abantu. Amen. Ngabe siphila kamnandi. Ngakho-ke konke enifisa ukuba abantu bakwenze kini, kwenzeni kanjalo kubo. Uyabona namhlanje into yomona yinto yenza ukuthi abantu bangaphumeleli. Namhlanje abantu abakwazi ukushelana izandla ngenxa yomona. Kanti babathi sibambelezi. Uthi konke engifisa abantu bakwenze kimi nami angikwenze kuqala kubo. Ngaba yikho yonke le nto. Kukhona abantu awuthi makaphumelele ngenxa yokubona gcina umuntu athakathwa. Ngoba into edala umona bazalwane esisho into edala umona yinhliziyo. Inhliziyo. Uthi uJesu wayekhuluma wathi okungenayo emlonyeni akungcolisi umuntu kodwa lokho kuphuma enhliziyweni kuyangcolisa umuntu. Ngoba wathi enhliziyweni kuphuma imizindlo emibi nokuphila kuphuma enhliziyweni. Manje zonke lezi zinto ezimbi ziqala enhliziyweni. Mangalunga inhliziyo. Usho njalo mama uJeremiya wathi inhliziyo yomuntu yimbi. Futhi inhliziyo yomuntu iyakhohlisa. Wathi ubani ongayazi na? Amen. Ngoba yonke into umuntu ayenzayo ingumphumela wenhliziyo. Ivela enhliziyweni yakhe kukhonani. Awukwazi kwenza into ingasuki enhliziyweni. Amen. Akwazi. Ingakho uJesu uthe mayekhuluma amazwi wathi uma eveza indaba yokuphinga wathi nizwile emthethweni ukuthi kwathi wani ungaphingi. Uthi yena-ke kodwa mina ngithi yilowo nalowo obuka wesifazane bese uyamkhanuka noma bese uyamhalela usephingile enhliziyweni yakhe izwa uJesu ukhuluma ngale ndaba yenhliziyo ngoba yonke into iqala enhliziyweni lokho umuntu esekwenza umphumela walento esenhliziyweni. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Phumela wenze sikwenhliziyweni. Uma ubona umuntu enhliziyweni. Amen. Jesus. Manje konke nifisa abantu bakwenze kini, kwenzeni kuqala nani kubona. Kwenzeni. Usufuna ukuthi ushayele izandla ungakwazi abanye ubashayele izandla. Usufuna ukubonwa ungakwazi ukubonwa abanye abantu. Noma abanye abantu kuqala wena. Nabaqala abantu. Lento yenzayo uJesu ngaleli lakhe kusho lento yenzayo uyathanda bayenziwe kuwe. Hallelujah. Uma uthatha abantu kusho uyathanda nawe uthatha. Uyathanda. Amen. Manje ngizothi yena ngamanye amazwi uJesu asho kanje bazo ngisho ukuthi lento yenza ngabe uyathanda yini kuba yenziwe kuwe. Lento yenza abantu ngabe uyathanda yini uma leli sonto lingaphenduka. Lijikele yenzeke kuwe ngabe uyathanda yini. Ngoba isonto liyajika. Uzothanda yini? Lento zenza kumakhelwane abanye uzothanda yini maseyenziwa kuwe. Lento yenza kuba kuyizingane zomakhelwane noma kubanye abantu uzothanda yini ukuba yenzeke kuwe. Umuntu noma ngabe engakanani noma ngabe khulu kodwa kwenze kuqala wena kuwo. Noma ngabe ncane kodwa kwenze kuqala kuwo. Noma ngabe engakanani ngeke kuze kwavimbela uma nje uzoqala. Kuzokwenzeka nakuwe. Noma ngabe ingane konke ngifisa abantu bakwenze kimi kwenzeni kuqala kubona. Obanikeza lelizwi uJesu. Obanikeza lelizwi ngoba lelizwi yilona elingumgogodla. Ave bazange bekumnandi emhlabeni ubesihamba ngalelizwi. Ngabe kumnandi. Ngabe kumnandi. Ngabe awusabi lutho, ngabe awusabi lutho ngoba uyazi ngeke umuntu ayenze into angathandi naye ukuthi yenziwe kumina. Ngabe nasendlini yasheke evulekile. Ngabe ngeke umuntu ongangena agange ngoba naye akathandi bagange kuye. Akakwazi kuyenza into naye angekathandi bayenziwe kuyena. Uwathanda ngabe kukhona emhlabeni kukhona nabantu abasebenza amaNdiya abasebenza amaNdiya namaPakistan banabo abadayi vele bahole kungcono uyiholele vele. Kodwa umzalwane akakwenzi lokho. Kukhona abantu ngisho sebekhona bathi ngeke umlungu into amntshontshela ngoba unemali. Kodwa umzalwane akakwenzi lokho. Umzalwane akafika bathi uNkulunkulu akaphi nesandla vele. uNkulunkulu akaphi nesandla. Basho njalo phela abantu laba abasontayo. uNkulunkulu akaphi nesandla. Uma ethola nje into ubona amathuba ungathi uNkulunkulu amnikeze lawo mathuba. Jesu kodwa konke ngifisa ukuba abantu bakwenze kini kwenzeni kubona kuqala. Lento yenza kule Pakistan noma kule India uli-wrong uthathele into wena uzothanda yini uma kungenzeka kuwe kunesitolo. Uzothanda yini? Uma ibhizinisi yakho ize ingatholi profit ngeke uthi izinto ziyathanda wena uzothanda yini uma kungenzeka kuwe. Ngoba wonke umuntu oqala ibhizinisi uyilindele iprofit. Uma uthanda uhosha iprofit ingabonakali kanti ibhizinisi uqalele yini? Wonke umuntu uthi mayiqala into ulindele inzuzo. uJesu noma ngabe engakanani kwenzeni kubona. Uthi ngokuba lokho kungumthetho nabaprofeti. Uthi umthetho lo esinikeza wona. Uthi masenze kanjani? Akekho. Akekho umuntu bengenza okubi uma sehamba ngalelizwi. Kodwa njengoba kunjena emhlabeni uJesu ke sokhuluma nathi thina abantwana baNkulunkulu. Uthi bantwana baNkulunkulu njengoba ningabantwana bami lokho engifisa abantu bakwenze yini? Qalani nina-ke njengabantwana bami nikwenze. Bazalwane iBhayibheli thina sikukhanya kwezwe. Laphinda iBhayibheli thina siwusawoti womhlaba. Manje thina njengosawoti njengokukhanya Bazokubona kanjani lokukhanya? Lokukholwa kwakho khona kuzothambeka kanjani uma uzofanana nabo? Bazokubona kanjani? Kodwa kufanele sibe nomehluko thina, kufanele sibe nomehluko njengabantwana bakaNkulunkulu abakhombisa ukuthi basekukhanyeni, sebakhanyisiwe, basahambi ebumnyameni. Abantu bamnyama abenza izinto ezingasile. Njengoba kwePakistan bayintshontshela, njengoba ngibona nje kuhleli kabi, nanka amathuba, kufanele ngiyithathe le nto. Abantu bobumnyama, abantu bezwe, kodwa thina njengabantwana bakaNkulunkulu akufanele kube njalo. Ungathi ukuthi awena i-wallet noma ifoni. Futhi nje ngisho-ke mina ngithi akekho umzalwane ozothi umzalwane athi uthole ngefoni. Akekho nje. Ifoni nayo yonke into yokuthi ungamthola uyazwayo. Uma uthola ngefoni ingayi SIM card phakathi, noma ngabe ine-pin code, kodwa bazofona abanye abantu. Awukwazi uthola ifoni inhlanhla, ayikho inhlanhla yefoni, ayikho, ayikho le nhlanhla yokuthi umuntu athi ahamba wole wole umbone bese uthi inhlanhla, ayikho, ayikho. Kodwa thina njengabantwana bakaNkulunkulu sifanele, bazalwane, ukuthi silibambe izwi likaNkulunkulu, siveze lokukhanya, siveze nomsawoti emhlabeni. Sifanele. UJesu sithembile, bazalwane. UJesu abakwazi abantu ukumbona. Jesu akabonakali, kodwa uJesu uyabonakala ngezenzo phezu komuntu. Uyakwazi ukubonakala, akabonakala ngamehlo enyama, kodwa ngezenzo uyabonakala. Hallelujah. Basho abantu, hayi, ngempela uyakholwa, ngempela lento kaJesu kusho ukuthi ikhona. Uma lo ashintsha lo, ngoba abantu bayakwazi usaphila nempilo yakhe endala, bayakwazi. Nkosi yami. Kodwa uma uzolibambisisa ivangeli, bazosho abantu, hayi, ngempela ukhona. Hey. Ukhona, noma singamboni, kodwa siyambona kule mpilo yomzalwane, ukhona. Lize lithi iBhayibheli, ngakhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuze abantu babone, yabo, babone nemisebenzi emihle, ngoba lokhola ongenamisebenzi kufile, bazalwane. Abantu babone nemisebenzi emihle bese badumisa uBaba osezulwini ngenxa yemisebenzi, hhayi ngenxa yokushumayela. Hey. Nkosi yami. Ngenxa yomsebenzi. Hallelujah. Ngenxa yomsebenzi. Jesus. Yilo ukukholwa ufuna uNkulunkulu. Amen. Khona kunemisebenzi, khona kunezenzo okubonakalayo, esakuzwa ngamavesi, esakuzwa ngemhlabeleni ukuthi uyakhona, sikuzwe noma sikubone ngezenzo. Amen. Abantu, bazalwane, bashumayezwe kakhulu la ngaphandle, abantu batshelwa kakhulu ngevangeli, kodwa manje labantu ababatshenayo bona base bayirabha lento, bayikhuluma. Uma baphuma bayirabha bona. Amen. Lento bebekhuluma, ngoba sandelwa ngabantu abagcotshiwe ekushumayeleni, abahamba ngephiwo, kodwa nenkambo yezenzo zokukholwa ayikho. Hey. Nkosi yami. Hallelujah. Jesus. Ushumayele ngaleli zwi nalodwa nje. Hey. Nkosi yami. Amen. Lento ishumayeza abanye, wena uyayiphila yini? Hey. Lento ikhuluma phezu kwabanye, wena uyayenza yini? Hey. Nkosi yami. Wakhuluma ngobungcwele, kodwa wena waphike, sabona sohambe esinye indlela esingezobumnyama, wazohambe ngasitsheleni. Uyayiphila yini lento oyishumayelayo? Hey. Wathi abantu babangayi enyangeni, wasuyaya wena ebusuku. Hey. Uyayiphila yini lento oyenzayo? Amen. Konke nifisa ukuba abantu bakwenze kini, kwenzeni kuqala nina kubona. Jesus. Verse 13, bazalwane. Ngenani ngesango elincane, ngokuba libanzi isango, inkulu indlela eholela ekubhujisweni, baningi abangena khona. Ngiyabonga. Ngiyacela uhamba ngaleli lami, leli lakho linzima, ngoba lizokwenza ukuthi ngifuna ngishumayele nami ngiphinde ngifunde. Jesus, ngiyacela, ngiyabonga nje, sengizoyifundela egameni likaJesu. Bhayibheli ngeverse 30, ngenani ngesango. ngesango elincane, ngokuba isango libanzi nendlela inkulu, namasango ayi-2. Khona isango elincane bese kuba khona isango elikhulu elinendlela enkulu, nesango elincane linendlela yakhona encane, ngoba isango nesango lisho indlela yakhona ukuthi ingakanani. Uma isango lincane lisho indlela yakhona incane, uma isango lilikhulu nendlela yakhona injalo inkulu. Babe kodwa uJesu uyabanxusa ungenani ngesango elincane, noma likhona lelikhulu kodwa ningangenani ngelincane. Wayasho njalo yingoba lelisango elincane liyisaphileni. Abantu abaningi abalifuni. Ungaze uthi lelisango elincane liyisekufeni, ngendlela abantu bangalifuni ngayo, kodwa lelisango elikhulu eliyisekubhujisweni abaningi abangena kulo. Bayathanda ukuthi bhu, kusho abantu bababona beshaya istrike, kuthi bhu. Ungaze ufunga ukuthi lelisango leli cha liyisekuphileni, into iyaphambana. Abantu abalifunde lelincane, kodwa lelisango elincane abalizonda abangalifuni liyisekuphileni kwaphakade. Lelo bathokozelayo liyisekufeni kwaphakade, liyisekhaleni. Lapho lithi iBhayibheli kuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, lapho impethu yakho iyakubadla abantu ingafi kulelo sango elibayisa khona. Verse 14, kepha isango lincane nendlela iyincingo eyisa ekuphileni. Lesango lincane nendlela yakhona iyincingo, kodwa kunendlela eyisa kuphi? Iyisa ekuphileni. Lithi iBhayibheli bayingosana abayifumanayo, bangana abantu abayitholayo, bangana abantu abayithandayo, kodwa isephileni. Why abantu bangayithandi le ndlela, bazalwane? Number 1, le ndlela lena wenza ungayithandi. Le ndlela zoyi-2 zinemithetho yakhona. Le ndlela encane inomthetho wakhona. Uma uhamba kuyo uhamba ngalo mthetho wakhona, kuhle ngomgwaqo obonayo onamabhodi. Kule ndlela encane uyalawulwa, awuyiphathi, awenzi yonke into oyifisayo. Kodwa uyayalwa, uyalawulwa, uyatshelwa. Manje abantu abayifuni ke leyo nto. Abantu bafuna ukuyiphatha, abantu bafuna ukuyilawula, abantu bafuna ukwenza noma yini abayithandayo. Kukhona abanye abathi bahamba kuyona le ncane kanti abahambi kuyo, ngoba le ndlela encane uyalawulwa khona, kunomnikazi wayo, awenzi noma ngayini. Kodwa siyabona emasontweni abantu benza noma ngayini. Lento yasitshengisa ukuthi noma bekhona bathi bona bakhonza uJesu, kodwa bakhonzi yena, ngoba uma ukhonza yena uyalawula uye, uyalawula uye. Ngaba sinayo inkinga engaka emasontweni, siyose sifundise akugqokwa kanjena uma umzalwane, yingoba labantu abekho kule ndlela, abekho kuyo. Sihamba nabantu abahamba kwenye indlela, sithi thina sihamba nabo, kanti asihambi nabo, sihlukene nendlela, ngoba le ndlela uyalawulwa, le ndlela lena uyakhuzwa, khuzeke. Manje abantu banenkani, into yenza ukuthi babe nenkani abekho kule ndlela. Thina siyabona ukuthi sihamba indlela yodwa, asahambi indlela yodwa, zahlukene le ndlela, noma sikhonza ndawonye kodwa indlela zahlukene, ngoba phela kuyo ukuthi ukhonza kuliphi ibandla, ngoba kungenzeka ukuthi ukhonza nebandla thina sihamba kule ndlela yokuphila, kodwa wena ungahambi kuyo, ngoba uJesu uma ebuya ngezi uzolanda ibandla, ngezi uzolanda ibandla elilodwa, mhlawumbe ngiyabekisa, o-African Gospel. Cha, ngezile kanjani? UJesu uzolanda ibandla lakhe elizohlangana, hayi isonto. Bathi uJesu uzoza azolanda ibandla labo, ngoba ibandla labo wawu-Apostle 12. Ayikho into enjalo. Jesu mayebuya uzolanda ibandla lakhe, abantu abazihlobisile ngobungcwele. Awukwazi ukuthi uJesu uzokulanda njengoba ukhonza esontweni ekuthiwa i-Apostle. Kwakhona leli bandla kuthiwa i-Apostle 12, bazana ibandla laJesu ngase-Apostle 12. Eqinisweni kwangabafundi bakhe bebeyi-12, kungaba-apostoli, hhayi bandla, kungasigama lesonto. Kodwa kwakuyigama wayenikeza abafundi bakhe, abafundi bakhe bebeyi-12, wathi laba abapostoli. Wathi kuthiwa abapostoli 12 ngenxa yabafundi bakhe bebeyi-12. Bangakudida, bangakudida. Ngiyakhumbula nami ake bafika ngasezweni langakithi. Hey, abaningi badideka, bathi njengoba lento yabo bayakwazi ukuyibeka bakithi, ungaze udideke. Futhi bakhuthele ngento yabo. Bakhuthele. Kodwa njalo zantambama bangena imizi nemizi, kuhle lokho, kodwa manje bakwenza wrong ngoba nabo abaphunyuki enkembeni. Awukwazi ukuthi ungathi uthi uyakholwa kodwa usabhema nogwayi, uyakholwa uzositshela ukuthi uJesu uzobuya sokulanda kanjani? Kanjani? Uyaphuza, uyabhema, uyajola, ulala amantombazane ungakashadi, uthi ungumfundisi. Ayikho into enjalo. Babona nabodade abahamba nabo bayajolana nabo nabodade. Uzokulanda kanjani? uJesu uzolanda abantu abangcwele, hhayi igama lesonto. Kepha isango lincane nendlela incinge isekuphileni, bayingcosana abayifumanayo. 15 Xwayana abaprofethi bamanga abeza kini bembathisela okwezimvu, kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Xwayana abaprofethi bamanga abeza kini bembathise okwezimvu, kodwa ngaphakathi bayizimpisi eyiphangayo. Ngaphandle babonakala befaka othayi, ngaphandle babonakala begqoka amasudu, ngaphandle babonakala begqoke izembatho, kodwa ngaphakathi, ngoba uthi uJesu ukhona wangempela yilo ngaphakathi. Ngithe mina uma ngikhuluma ngathi lento esenhlizweni yiyona yona eyiqiniso. Ngaphandle babonakala bebahle beyizimvu, ungazofunda hayi umzalwane lo, hhayi umfundisi lo, hhayi lo muntu uyaye esontweni, ngaphakathi bayizimpisi ephakathi. Lento abayiyo ngaphandle, ngaphandle abasiyona. Kanti lento khona bazali, lento yiyo ngaphandle iba yiyo nangaphandle, lento yiyo ngaphandle iba yiyo ngaphandle. Awukwazi ukuthi uthi wena uyakholwa kodwa ngaphandle ugqokise kwanondini, kodwa ngaphandle ugqoka amabhluku umuntu wesifazane uthi uyakholwa, awukwazi. Kodwa ngaphandle ushaya iy'kebhe kodwa uthi uyakholwa, awukwazi. Kodwa le nto sitshelayo ukuthi uyakholwa enhliziyweni, sidinga ukuthi sibone nangaphandle, ngoba indlela oyiyo ngaphakathi iba yiyo ngaphandle, lona yiyo ngaphandle iba yiyo ngaphakathi. Jesu wakhuluma nabaFarisi wathi, nina baFarisi nivela nibahle ngaphandle, kuhle kwalapha. Ethi iBhayibheli babonana bayizimvu bembathisa isikhumba sethu, kodwa ngaphandle bayizimpisi. Kwathi uJesu ngaphakathi ayikho yonke lento. Wathi uJesu uyakhuluma namazwi wathi, nina niyafanana namathuna. Amathuna abonakala emahle ngaphandle, abantu bawakha abe mahle, kodwa ngaphandle abebolile, agcwele amathambo abantu ababolile abafile. Phutuzela iy'mpethu ngaphakathi, ngoba lento yiyo ngaphandle iba yiyona ngaphakathi, iba yiyo. Wathi wathi uJesu kahle kahle inkezo uma uyihlanza kanti uyihlanza ngaphandle yini, ungayihlanzi nangaphakathi? Ngoba awukwazi inkezo uma usuyihlanzile ngaphandle, noma yisitsha usihlanze ngaphandle, ngaphandle usiyeke bese uyaphakela, awukwazi, awukwazi. Kodwa usihlanza yonke indawo. Nempilo yomzalwane kufanele ibe njalo, mayikhanye ngaphandle, mayikhanye ngaphakathi, hayi esayidini elilodwa. Khona inhliziyo ngaphakathi muhle, kukhona inhliziyo ngaphandle ukuthi hhayi azihambi kanjani lendlela iyo ngaphandle iba iyo ngaphandle. Njengoba uyakhola ngaphandle, nangaphandle kufanele ukubona. Jesus. Kepha ngaphakathi bayizimpisi eyiphangayo. 16 Niyakubazi ngezithelo zabo. Jesu uveza nansi into elula. Uthi ngabaprofethi bamanga abenza ungathi bayizimvu kanti bayizimpisi eyiphangayo. Uthi niyakubazi ngezithelo zabo. Niyakubazi ngezithelo zabo. Hayi, abona uyangichaza uJesu mayesesho kanje. Ngeke nibazi ngokushumayela. Ngeke nibazi ngokuthandaza. Ngeke nibazi ngokuhlabelela. Ngeke nibazi ngokuthi bakhulumile. Hayi. Kodwa niyobazi ngezithelo zabo. Iy'thelo ziyamdalula umuntu. Noma sifeyithela thina lapha ngaphansi kwethu ushaya ngathi uyakholwa, ushaya ngathi umsulwa, uze uhlanganisa izandla uma usibingelele kwathi iy'thelo zizakudalula. Ubona abazenzisi namhlanje abashaya ngathi bayakholwa abaFarisi. Wazi ubona ithoba, ungawazi ubona ithoba azakhotha amenze so kanti we ifake uyayifake. I-original yakhe akusiyo leyo nto. Lawubazi ngey'thelo zabo. Ey'thelweni bazalwane ngeke uzowafeka. Ungafeka kuko konke lokhu esikwenza eshumayeleni, ungafeka. Ungafeka ethandaza, ungafeka ngoba nabazenzisi bayathandaza, nabazenzisi bayashumayela, ungafeka lapho. Kodwa ey'thelweni zawubambeka. Uyakwazi ngey'thelo zabo. Sebekwenzile konke lokhu, iy'thelo zinjani? Sebeshumayele iy'thelo zinjani? Ngoba yebazalwane, ukuze sibone ukuthi uyakholwa, asiboni la enkonzweni. Asiboni khona. Asiboni kanti sihlangene siyabazalwane ngoba bonke abantu baba msulwa babangcwele lapha, asiboni lapho. Kodwa ngesikhathi ungasekho phakathi kwethu, yilapho obonakala khona. Uyabonakala ile emsebenzini ukuthi uyakholwa, uthela njani khona. Uthela njani esikolweni uma ufunda, uthela njani khona. Ngabe uyaziwa ukuthi uyakholwa, uvela kanjani khona. Emphakathini uvela kanjani khona, iy'thelo zinjani. Mhlawumbe abantu bayancipha bathi we yiko lokukholwa, yiko lokusindisa. Uma usindiswa kunje awu ngamane ngihlale ngenxa yey'thelo zabo. Ngoba nje iBhayibheli makukhanye lokukhanya kwenu phambi kwabantu ukuze babone imisebenzi emihle, babone ney'thelo. Bese bayamdumisa uBaba osezulwini. Haleluya. Uthela njani? Siyabona sojumayelile kodwa uthela njani? Thelo sinjani? Siqhubeke. Amen. Kanjalo yilo uthi niyakwazi ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini izithelo zomvini emevini noma amakhiwane ekhakhasini na? Hayi Nkosi yami. Amen. Kungakhiwa yini izithelo zomvini emeveni noma amakhiwane ekhakhasini na? Akukuhazi. Kodwa iy'thelo zomvini zithelwa khona emvinini. Umvini uthela iy'thelo zawo nameva akhipha okwawo. Hey, Nkosi yami. Manje impilo yakho mzalwane iyasidida nje. Hey. Nkosi yami. Wathi umvini kodwa wathela ameva. Why benje? Hey. Ngoba umvini ufanele ubonakala ngey'thelo zawo. Amen. Hayi, asiqhubeke sawuqeda baba. Hallelujah. Uthi uJesu ke verse 17 kanjalo yilowo nalowo muthi omuhle, ayi Nkosi yami, uthela izithelo ezinhle. Yilowo nalowo muthi omuhle bacwele, thela izithelo ezinhle, thela izithelo ezinhle, bese kuyaqhubeka ke. Kepha umuthi omubi uthela izithelo ezibi. Lezi thelo ithela ziyasikhombisa ukuthi umuthi onjani. Amen. Noma wena ungasho uyakholwa, kodwa ley'thelo ziyasikhombisa ukuthi wena awukholwa. Ngoba iy'thelo ezisitshengisayo ukuthi wena usuwona umuthi omuhle. Ithelo. omubi uthela iy'thelo ezimbi. 18. Amen. Umuthi omuhle ungethela izithelo ezimbi. Awu Jesu, umuthi omuhle ungethela nje izithelo ezimbi. Umuthi omuhle awukwazi, awukwazi, kodwa umuthi omuhle uthela izithelo ezinhle. Hey, Nkosi. Nomuthi omubi ungethela izithelo ezinhle, kanti nomuthi omubi ungeke ukwazi ukuthi ungathela izithelo ezinhle, awukwazi. Kodwa umuthi nomuthi waziwa ngezithelo zawo. Hallelujah. Sesiyathandaza. Verse 19, Jesu uthi yilowo nalowo muthi ongatheli izithelo ezinhle uyaqunywa. Awu Jesu. Nkosi yami. Yilowo nalowo muthi ongatheli izithelo ezinhle uyaqunywa, uyajubwa, uyaqunywa, ususwe. Hey. Ngabe umuthi onjani? Hey. Ngoba wonke umuntu ongatheli kahle uyaqunywa, uthi uphonswe emlilweni. Hey, bo. Noma ngabe soshilo ukuthi ungumzalwane, kodwa iy'thelo zakho uma zingavezi umzalwane, lowo muntu onjalo uyaqunywa, Hey. phonswe emlilweni. Hallelujah. Jesus. Ngabe mzalwane iy'thelo zakho zinjani? Hey. Ngoba iy'thelo zisho ukuthi umuntu unjani. Hey. Ngabe uthela kanjani? Ngoba noma soshiwo wathi umzalwane, kodwa uma iy'thelo zakho zizimbi, noma soshiwo wathi umzalwane, noma sohambile iminyaka, kodwa unqunywa ufake emlilweni. Amen. Ngoba kukhona abantu bazalwane abadidekile, abayithe ngenxa yokukhonza kwabo isikhathi eside noma iminyaka eminingi behlele esontweni elilodwa, kungathi bazongena ezulwini. No. Awu Jesu. Kodwa sizongena ukuthi iy'thelo zinjani. Ngabe iy'thelo zinjani? Ngoba iy'thelo zisho ukuthi umuthi unjani. Hey, bo. Umuthi omuntu ungey'thela iy'thelo ezimbi, nomuthi omubi ungey'thela iy'thelo ezinhle. Ah, Jesu. Lezo y'thelo ey'thelayo zikhombisa ukuthi umuthi onjani. Hallelujah. Verse 3, njalo ke niyakubazi ngezithelo zabo. Hey, Nkosi yami. Hawu Jesu msindisi. Hallelujah. Njalo ke niyakubazi ngezithelo zabo. Hey. Iy'thelo zinjani? Jesu usivezele into elula. Siyokwazi nje ngey'thelo ukuthi ungumzalwane, siyokwazi ngey'thelo ukuthi hhayi, awuyena umzalwane. Amen. Noma sotshintsha umzalwane, wathi iy'thelo thina siyositshela ukuthi hhayi, akayena. Ngoba kuthiwa uJesu niyabazi ngey'thelo zabo, hhayi ngokukhuluma, kodwa ngey'thelo zabo yizona ezizabadalula ukuthi banjani. Hallelujah. Bese sesidinga nje Jesu uhlobo nje esinoma sengasashumayela kakhulu, kodwa kumele nje livele ngey'thelo. Hey, bo. Vele ngey'thelo nje, sibone iy'thelo, sibone sishunyezwa iy'thelo, ngoba abantu bashumayela kakhulu ngomlomo, kodwa iy'thelo zimbi. Awu Jesu. Lento abayishumayela abayiphili. Abafarisi, abazenzisi, bebekwazi ukuthi bakhuluma izwi likaNkulunkulu, kodwa lento bangayiphili bona, bangayenzi. Hey. Niyakubazi ngey'thelo zabo. Awu Jesu. Qaphelani abaprofeti bamanga abeza kini bembethe isikhumba semvu, kanti ngaphakathi bayizimpisi ey'phakayo. Amen. Akusibona bonke abayizimvu, kodwa abantu bayizimpisi, noma besibheke isikhumba somfundisi, somzalwane, kodwa bayizimpisi. Sibona ngey'thelo. Inkosi ibusise.